Uthi umhlabelelo kuhlatshelelwa lapha. Ya binneng mona o re Ikhona imvana ho na le konyana eyabonwa ngamaJuda e bonweng ke Bajuda ilenga emthini. e leketla sefateng. Amen. Amen. Awu Nkosi yami. Amen. Ngiyafisa ukuyibona uma ethi ithi Eloi Eloi lama sabakatana. Yes, Lord. Oh Jesus. Yes, Jesus. Thixo wami ungishiyelani. Thank you, Yes, Lord. Jesus. Amen. Yes, Lord. Ilizwi engiliphiweyo Ke namhlanje. lentswe leo ke le fuweng kajeno. Bazalwane, Bazalwane, ukushiwa kusiwa akusinto yokudlala. a se ntho ya ho Umfundisi bapala. ubekhuluma ngomyeni wami Moruti o tla bua ka- ongishiyile kulo nyaka Ya o ophelile. siileng selemong se Bazalwane fetileng. washiya imbobo. O siile lesoba. Amen. You can imagine uJesu O ka nahana eshayiwe Jesu a shapiwa. maqeda wathwalisa Ha qeta a rweswa isiphambano. sefapano. Hey Nkosi yami ehuduleka. A hulana. Hey abanye bemkhafulela Ba bang benza ba mo yonke tshwela ba mo into. etsa dintho tsena kaofela. Amen. Amen. Ukushiwa kusinto yokudlala. Ho siwa a se ntho ya ho bapala. Amen. Amen. Singayibuka kuyinto encane. Re ka e sheba le ntho e Kodwa nyane. ukushiwa Empa ho akusinto siwa a se ntho ya ho yokudlala. bapala. Amen. Amen. Bakhulumile abantwana Ba bakaNkulunkulu. buile bana ba Modimo. Amen. Amen. Bayiqala lapho isuka khona Ba le iqadile mo e tlohang ndaba teng taba ena. yanamhlanje Ya kajeno bazalwane. Amen. Amen. Bekhuluma Nkosi Ba yami. bua Modimo. uJesu ekhuluma noNkulunkulu. Jesu a bua le Modimo. Baba baxolele. A re ntate Hey, ba uxolela tshwarele. umuntu Ho tshwarela ekwenza motho izinto a o etse dintho akululanga ha ho bonolo mzalwane. mzalwane. Akululanga ukuxolela umuntu Ha ho bonolo ekwenza izinto. ho tshwarela motho a o etsang dintho. Amen. Amen. Uyasuka lapho uJesu uyohlaliswa O wa tloha moo Jesu o lo dudiswa nabagulukudu le mekolokudu ababili. e mmedi. Hayi bazalwane. Amen. uJesu befanele. Jesu o na tshwanetse o na sa tshwanela. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ebengafanelekanga O na sa afe tshwaneleha nokufa akufa. hore a shwe lefu Kodwa la ngenxa leshweleng. yezono zami Empa ka lebaka la dibe tsa Ingathi ka ezethu. e re ke se ka re Thi tsa ngithi rona ezami. e re ke re tsa ka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngisindiswe ngiyi-one. Ke pholositswe ke le mong. Angisindiswanga nomuntu. Ha ke a pholoswa le mong. Amen. Amen. Izwi engizofunda kulo Lentswe lapha. le ke tlo balang ho lona mona Mark chapter ke 27 Mark chapter 27 verse 40. verse 46. Amen. Amen. Verse 27 verse 46. Chapter 27. Amen. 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 Kunengoma engihlezi lapha. Ho na le pina e dutseng. Ithi bawo xa ndilahlekayo koluhambo Yes, Lord. lweli lizwe hlalundifundisa ukuthi Ukuthi mayenze mayenzeke intando yakho oluhambo olunengozi oluhambo olunentaba sezithunywe kuwe zonke mayenzeke intando yakho iguqule eyami intando ifanise neyo yakho susa konke ukukoka mayenzeke intando yakho. Amen. Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Ithi koluhambo E re tseleng ena kukho ingozi. ho na le kotsi. Koluhambo kukho intshaba Tseleng ena ho na le ditjhaba zezithunywe tse nguwe rongweng ke wena. mayenzeke Ha e etsahale, intando thato yakho ya hao. uJesu Jesu wayenelungelo o na na le tokelo. Kodwa kajeno. ngoba wayethobekile, Empa ka hobane o ne a wayemazi ikokobeditse, ubaba o ne a mo wakhe, tseba ntate wa hae. akazange aphikise Ha ya ka a phisa motho. Amen. Amen. UJesu azange azikhukhumeze. Jesu ha ka ba Mina iphahamisa. bengizothi uNkulunkulu baba wami, Nna ne ke tlo re Modimo ke ntate wa angeke ka. mina Nkeke nna ngize ke ye ngilengiswe ke leketliswe esiphambanweni. sefapanong. Amen. Amen. Kodwa azange aphikise konke. Empa ha ka ba phisa motho. O ile Walalela, a mamela, wavuma. a dumela. Bazalwane, inkinga ukuthi asivumi. Bothata ke hore ha re dumele. Siyaphikisa. Re a hana. Sifuna izinto zihambe Rona re batla ngendlela dintho di yethu. tsamaye ka tsela tsa Kepha rona. akwenzeki. Empa ha ho etsahale. Amen. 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 Ithi le ngoma Pina ena e. mayenzeki intando Ha yakho. e etsahale Thina thato ya sifuna hao. kwenzeke yethu Rona re batla intando. ho etsahale ya rona thato. Bazalwane. Bazalwane, Lo mhlaba ungokaNkulunkulu. lefatshe lena ke la Modimo. Lokubhala kwawo. Le ho tlala hwa lona. Ke KaNkulunkulu. hwa Modimo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizocela uyitholile ke incwadi kaMatthew chapter 27 Amen. verse 46 bazalwane. Iminyaka isiyahamba bazalwane. Dilemo di a tsamaya. Mawusowungale kwe-60 years. Ha o so le ka nka Hey, ho kodwa 60. ngiyambonga uNkulunkulu. Ee, ke a mo leboha Modimo. Ngangingazi ukuthi one day ngizofika Ne ke sa ku-60 tsebe hore ka years. le leng Ngangiyitshela ukuthi nami ngizophela njengabanye abaphela endleleni. Kodwa uNkulunkulu ngoba enomusa, enothando, ngithe noma ngingene kwinhlekelele ngavuswa Nkosi yami. Bazalwane, ngavuswa mina. Mina ngavuswa phakathi kwabantu abafileyo. Angisabi ukukusho lokho ebantwini. Ubufakazi bami. Amen. Hallelujah. Ngicela sifundele mfundisi. 46 47. Matthew 27. Verses 46 and 47. And about the ninth hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, My God, my God, why have you forsaken me? 47. Some of those who stood there, when they heard that, said, This man is calling for Elijah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. NgesiZulu ifundeka kanje. 46. Kepha ngehola lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabakhathani, okungukuthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyelani. Amen. Umfundisi ubekhuluma lapha, Moruti o na bua mona. washiya umama wakhe. A siwa ke mme wa hae. Noma besekhulile, Le ha na sa hodile, ubengambhekanga ukuthi o na sa angamshiya. sheba hore a ka mo siya. Besabheke ukuthi O na sa shebile hore umama uzobe saphila mme o tla ba ntsa ngalesikhathi. phela ka nako ena. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyamcabanga nje uJesu. Ke a mo nahana Uma Jesu. wayekhuluma Ha sa lamazwi bua mantswe ana. kwakungekho Ho no sone- mnandi ho no se ngoba monate. ukushiywa Hobane bazalwane ho siuwa akusinto bazalwane ha se elula. ntho e bonolo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Siyashada. Re a nyalwa. Amen. Amen. Kufike isahlukaniso Ho fihle karohano. bese omunye asale limele. Ye mong a sale a lemetse. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Baningi abantu abashiyile. Ba bangata batho ba Abanye siuwe. basakhala Ba bang ba namhlanje. ntse ba lla le Umuntu kajeno. usabheke Ho emuva tla sheba morao ethi motho. ukube uzibani bana kangishiyanga O tla sheba, o tla ngabe sheba mina ka ngilapha. Nkabe ke le mona. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Bazalwane, kumnandanga ukushiya. Ha ho monate ho siuwa. Lesishangane kunento abathi sihlamba shingabhasi. Ngiye ngithi uma ngikhuluma nabantu Ke ra ke bua le lokhu batho. kufike xihlamba xi nga basi Amen. ku hava munhu la nga ta ku langutisa. Ho hlokahala motho ya tla o thusang. Amen. Leswaku ku fike xihlamba xi nga basi na loko u hlambile Le ha o ntse o u nge hlapile, vonakali, ha o bonahale. na loko u vulavula Ha o kgone ho vanhu va bua. nge ku twisisi. Batho ha ba o utlwisisi. Leswaku wena Ntho tsa u hao. herile hi Ho wena. fedile ka wena. Amen. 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 Bazalwane, ukushiywa Ho siwa akusiyinto elula. ha se ntho e bonolo. Hamba ushiye umuntu O omthandayo, siwe ke motho wa o ra- o mo ushiye ratang. isihlobo sakho O siwe ke osithandayo, leloko la hao lo le ushiye ratang. umntwana wakho O siwe ke ngwana omthandayo. hao o mo ratang. Amen. Amen. Ha ho Akumnandanga, monate. kwakungekho lula. Ho no se bonolo ho Bathi Jesu. uJesu because wayesazi Empa hobane o na tseba kwasekuqaleni Aqalong. ukuthi empilweni yakhe Hore bophelong ba hae izinto zizokwenzeka, dintho di tlo etsahala. kepha thina Empa rona asivumi ukuba ha izinto re dumele hore mazenzeke dintho di empilweni etsahale zethu. maphelong a rona. Mangabe sivelelwa Haeba re hlahelwa ke dintho, siyashifta. re a shifta. Wayingaveleli umfundisi. Hobaneng e sa hlahele Wayingaveleli tsona? umasipala. Hobane e sa hlahele mang mang? Amen. Amen. Bazalwane, sisho sithi into ebuhlungu ivele emntwini, Ntho e bohloko e hlaha mothong. so that uzocomplaina, Hore o tlo kgona so ho that complain. uzokhala, O tlo kgona ho so lla. that uzokwazi ukuguqa, Hore o tlo kgona ho so that tsofala. uzokwazi ukumemeza, O tlo kgona ho uthi hweletsa. Eli, O re Eli, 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 lamasabakatana, lamasabakatana. O undishiyelani? sielang? Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ayikho into uJesu Ha wayengayazi hona ntho e Jesu a bazalwane. na sa e tsebe bazalwane. Amen. Amen. Sengathi nathi singafunda. E ka re le rona re ka ithuta. Amen. Amen. Sazi ukuthi masishiywa Re tsebe hore ha re sibiza siwa, re bani. bitsa mang. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ukube uJesu wayeyimina. Haeba Jesu e ne le nna. Amen. Amen. Kwabazohamba basekhaya baye enyangeni. Ne ba tlo tsamaya ba lapeng ba ye Bayofuna ngakeng. ukwazi ukuthi why uNkulunkulu engishiya. Ba ilo batla ho tseba hore na hobaneng Modimo a nsiile. Amen. Amen. After ngithola i-accident bathi kimi funeka ngiye enyangeni. Ka mora ho thola dikotsi kotsi o la thwe ke ye Amen. ngakeng. Amen. Bathi ingozi iyavalwa. Batho kotsi e ya kwalwa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Omunye ngamtshela ngathi mina ngicele ihlahla lezulu. Nna ke kopile ngaka ya lehodimo. Amen. Amen. Angithi abantu bathi mawuthola i-accident, Ba bang ba re abantu ha o thotse beshoniwe accident, batho ba kunesihlahla abasikhayo, Ho na le sefate bese seo bathi ba se bayolanda khang. Ba umphefumulo. ilo lata moya. Amen. Amen. Bazalwane, kuhluleke nodokotela, Ho hlolehile le doctor. abakwazi ukuwubamba Ha umphefumulo. ba kgone ho tshwara It's moya. only God Ke Modimo okwazi fela ukubamba ya kgonang ho umphefumulo. tshwara moya wa motho. Amen. Amen. Bafundi Ba lodokotela, rutehile ba bo doctor. kunaboprofesa, Ho nna le bo kunabobanibani Ho babizwa na le bo mang ngamagama, ba bitswa ka kodwa mabitso. umphefumulo Empa moya ke wa ngokaNkulunkulu. Modimo. Amen. Amen. Umphefumulo ngokaNkulunkulu. Moya ke wa Modimo. And uNkulunkulu wenza isimanga. Modimo o entse dimakatso. Akazange ahlebele muntu. Ha ka ba sebela motho ka Lapho moya. kuhlala khona La o umphefumulo. dula mo o dulang moya teng. Mfundisi ngicela ukubuza. Ke kopa ho Bafundisi bami botsa. ngicela ukubuza. Baruti kopa ho botsa. Futhi akekho yiwana ngithi umfundisi utshali. Ha o moruti jale ha Kumnandi ngoba mo. nibaningi. O monate hobane le bangata. Ngicela ningiphenduke namhlanje. Ubale- Umphefumulo uhlalaphi mfundisi? Mphefumulo o hlala kuphi bafundisi? Amen. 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 Imisebenzi kaNkulunkulu. Ke mesebetsi ya Modimo. Imisebenzi Ke kaNkulunkulu. mesebetsi ya Modimo. Imisebenzi Ke kaNkulunkulu. mesebetsi ya Modimo. Wathi noma ekhala uJesu Ya re- kwakungekho ya Jesu, muntu ho no sena motho owayengamsiza, ya ka mo thusang. ngoba wathi makabheka Hobane itse ha wabona sheba, ukuthi akho A muntu bona hore ha hona motho ongamsiza ya ka mo lapha, thusang mona. uNkulunkulu kuphela Ke Modimo bazalwane, fela bazalwane. okwazi ukubamba Ya umphefumulo kgonang ho womuntu. tshwara moya wa motho. Amen. Amen. Khathi mangingena esibhedlela, yabona kumnandi ukukhuluma ngento oyaziyo. Wa bona ho monate ho bua ka ntho e tsebang, e seng ntho e utlwileng ka batho. Amen. Amen. Angibonanga endabeni. Ha ke a bona And ditabeng. I'm very proud of myself Mme o ikgohomosa ka because ena. ngingumsebenzi wezandla Hobane ke zikaNkulunkulu. mosebetsi wa Modimo. Ngathi mangifika esibhedlela Ya kwathiwa ra- emergency, Ya ra ke fihla sepetlele hwa thwe kwathiwa emergency. akanamathumbu, Wa thwe hana bathi mala. amathumbu aphi bawafuna, Ba re mathumbu a kwathiwa kae ba o phuthumana batla, ba re siwe mathata. x-ray. A re uwe Ngathi x-ray. mangifika e-x-ray Ya kwathiwa re ha fihla x-ray wa thwe angene mala. phakathi kwama-lungs. A kene ka hara di-lungs. My stomach was empty. Dimpa ne di sena letho. Amen. But today here I am. Empa kajeno ke nna ena. Ukuba umphefumulo bokungoba Haeba moya e ne le wa batho, usazofuna ukuthi uyothengwa, ho no tla re thwe ho lo rekwa imali moruti. yokuthenga ayikho. Tjhelete ya ho reka ha eyo. Umphefumulo awuthengeki. Moya ha o rekiwe Igazi bazalwane. liyathengwa, Madi a rekwa. amanzi ayathengwa, Metsi a rekwa. umongo uyathengwa, Le mongo wa rekwa. umphefumulo uyawuthenga. Empa moya ha o Wakhala rekiwe. uJesu. Jesu a lla. Wathi Eli A re, Eli Eli, Eli, lama sabakatana lama sabakatana. ungishiyelani? O nsiela'ng? Amen bazalwane. Amen. Ukushiywa Ho siwa akusinto enhle. ha se ntho e ntle. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Lalela, Mamela. sibekezela namadoda Re ashayayo. elella le banna ba re setikang. Sebenzele. Re ba sebeletse. Mayiqeda. Ha qeta. Ikushaye ithathe imali A o yakho. tutumpa ka Kodwa tjhelete ya uzolibela hao. umemeza. O ntso hwelehetsa Ngoba uyithanda. hobane o mo rata. Angithi bazalwane. Amen. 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 Hallelujah. Amen. I-abuse ayimnandanga. Abuse ha e monate. Kodwa siyaphikelela kuyo. Empa re a nyameletsa ho yona. Re dule ho yona. uJesu wayeshayiwe Jesu o bazalwane. na titikuwe bazalwane. Hey Nkosi yami. Uyazi khithi manje ngimpicture. Ke re ha ke mo picture. Cabanga hey ngike nibona istampede. O kile wa bona Abantu stampede? mababa istampede. Batho ba ba le Beshayi- stampede. Umuntu eshayiwe. Motho a shapiwe. Omunye uyashona nokushona. E mong wa hlokahala But le ho because hlokahala. uJehova Empa ka hobane Jehova wayenenjongo o ngoJesu na na le ukuthi sepheo ka sikwazi Jesu ukufunda. hore re kgone ho ithuta. Amen. Amen. Because thina singoThomas. Hobane rona re bo Sibona Thomas. ngokukholwa. Re kgolwa ka ho bona. Amen. Amen. So uNkulunkulu wayefuna sibone. Modimo o na batla re bone. Sifunde Re kuJesu. ithute ho Ukuthi Jesu. izinto Hore ziyenzeka. dintho di a etsahala. kuJesu. Ka Jesu. Noma ngoJesu. Kapo ka Jesu. Izinto Dintho di a ziyenzeka. etsahala. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Umfundisi uceda ukehla la. Moruti o qeta ho theoha mo. Kodwa mfana nangu nyoka. A re mora ke enwa mmao. Mama mfazi Mme mosadi nangu mfana. ke enwa mora. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Lezi ifundiso zanamhlanje Tsena ke dithuto tsa kajeno. zifundisa Di thina. ruta rona. Amen. Amen. Ukuthi masibuyele kuNkulunkulu. Hore ha re boeleng ho Modimo. Ngaphandle kokubuyela Ka ntle kuNkulunkulu le ho boela ho Modimo. angeke size sibe Re right. ke ke ra loka. Amen. Amen. Akukho lutho olungenzeka. Ha hona letho le sa etsahaleng. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amadoda amane Banna ba bane. ayenochoko Ba ne ba na le tlhoko. ayehleli Ba dutse. ngasegeyidi leSamaria. Ka keiting ya Samaria. Amen. uNkulunkulu wenza umhlola Modimo a etsa ngawo. mohlolo ka bona. uNkulunkulu wenza izinto A etsa dintho lapho Modimo. kuthi ngeke Moo ho zenzeke thweng di ke ke tsa azenze etsahala. A zenzeke di etsa di etsahale. la madoda ayekhishiwe Banna bana ne ba tebetswe. endaweni ayehlala Ba ne ba kuyona ntshitswe sebakeng seo ba because dulang ho sona. ayenochoko Hobane ne ba na le abantu lepera. abanochoko babengahlali Batho ba ne ba na nabanye le lepera abantu ne ba sa dule le batho ba because bang. bekuthiwa uchoko Hobane liyathelelana ne ba re le a tshellana. amen Amen. la madoda Banna bana aphakama a phahama. athi komunye E mong a re masiphakame singene ha re emeng re keneng. amen Amen. haleluya Amen. amen Amen. bathi mabesibulala ngaphakathi bazosibulala Ba re ha ba re bolaya ka re ba tla re bolaya. mabesiyeka masiphila sizophila Ha re phela re tla phela. amen bazalwane Amen. ensindisweni kufuneka amadoda amane Pholosong ho batlahala banna ba bane anochoko ba nang le lepera. lapho seningasathembakali Moo le se le sa Mfundisi tshepahale. uMdise, Moruti Modise. sekuthiwa sowuphelile umdala Ho thwe so fedile akukho nto boholo. engenzeka Ha hona kuwe letho e ka etsahalang ka uNkulunkulu wena. ashintshe isimo Modimo a fetole boemo. aphakamise A o phahamise. enze A etse imihlola mehlolo. phakathi kwekhaya Ka lakho hare ho lelapa la hao. amen Amen. uNkulunkulu usebenza ozaleni Modimo o lapho sebetsa kungekho khona moo ho lutho senang letho teng. phakathi komlotha Ka hare ho molora. avuse umuntu A phahamise motho. amsebenzise A mo bazalwane sebedise. amen Amen. ngakho Ka hoo ngalolu suku bosiu letsatsing leo masihlalele ey'nyaweni ha re zikaJesu duleng maotong a Jesu. njengoMariya owayethandaza Jwalo ka Maria ha sihlale a rapela. sithandaza Re bazalwane dule re rapela ukuze bazalwane. izinto Hore zenzeke dintho di etsahale. nakule nkonzo izinto Tshebeletsong ena zenzeke dintho ha di lapho abantu etsahale. bengaboni Moo batho lutho ba sa boneng abantu letho. bebheke itende Batho ba shebe ba shebile tente e tabohileng. amen Amen. dabukile mfundisi Tabohile. mfundisi ujani Moruti Jali, lidabukile itende lakho tente ya hao e tabohile. amen Amen. amen Amen. Haleluya. Amen. Lidabukile le tende. Tabohile tenteng. Amen. Amen. Ngamehlo enyama lidabukile. Ka mahlo a nama Bathi e ngamehlo tabohile. enyama omoya. Empa ka mahlo a alidabukanga. moya ha e a taboha moruti. Amen. Amen. And uNkulunkulu uzokwenza umhlolo. Modimo o tlo etsa mohlolo. Ngikhuluma ingathi ngiyadlala. Ke bua ekare ke a bapala moruti. Le nto ihlezi enhliziyweni yami. Ntho ena e dutse pelong ya ka. Nami ngiyakhala. Le nna ke a lla. Ngithi Eli Ke re, Eli Eli, Eli, lama sabakata. lama sabakatha. Ungishiyelani O nsietseng Modimo. O Ungishiyelani. nsielang Modimo. O Ungishiyelani. nsielang Modimo. Ngiyayithanda le nkonzo. Ke a e rata kereke ena. Ngihambile inkonzo Ke di mfundisi. tsamaile dikereke moruti jalo. Kodwa ngiyayithanda le nkonzo. Empa ke a e rata ena. Ngenhliziyo yami yonke. Ka pelo ya ka kaofela bazalwane. Amen. Amen. I pray every day. Ke rapelang ka matsatsi ohle. Mfundisi uJolisi. Moruti Jolisi. Bakhona abantu abanemali. Ba teng batho ba nang le ditjhelete ka ntle ka mo. Bayiphethe imali. Ba e tshwere tjhelete. Badlala ngayo. Ba bapala ka yona. Cela uNkulunkulu Kopa akabuye. Modimo a ka kgutle. Akezwe nami A ukumemeza utlwe le nna kwami. ho helehetsa hwa Ngoba ka. nami ngiyakhala. Hobane le nna ke a lla. Ngikhalela le nkonzo. Ke llela kereke ena. Nami ngithi Ke re eh. Eli, Eli, Lama lama sabakatha. sabakatha. Ungishiyelani. O nsietseng. Ngikhalela ukuthi izinto mazenzeke. Ke llela hore dintho di etsahale. Ngikhalela ukuthi izinto Ke llela mazenzeke. hore dintho di etsahale. Ngoba andinanto esandleni. Hobane ha ke na letho ka Ndize letsohong. kanye Nkosi. Ke tlile ke le tjena Modimo. Ndizokunika uqobo lwami. Ke tlo o fa bonna ba ka. Amen. Amen. Ngiyakhala nami Ke bazalwane. a lla le nna baena. Ngithi Eli Eli lama Ke re Eli sabakatha. Eli lama sabakatha. Ngale tende Ka tente ena. uNkulunkulu wami ungishiyelani. Modimo wa ka o nsielang. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 uJesu wayenento zonke. Jesu o na na le dintho tsohle. Egazini enyameni. Mading le nameng. Ethanjeni lakhe wayephethe Le yonke into. masapong o na tshwere dintho uJesu. kaofela Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Into edingakalayo Ntho e hlokahalang ukuthi simemeze ke hore re hwelehetseng le rona. njengaye uJesu. Jwalo ka yena Jesu. Ukuze umzali wethu, Hore motswadi wa rona, ubaba wethu ntate wa rona asizwe. a tle a re utlwe. Amen bazalwane. Amen. Mawufunda kwiZaga chapter Ha o 1 bala ho Isaka chapter 1 verse 24. verse 24. Amen. Amen. Uthi nginibizi ngibizile O re ke bitsitse nala. la hana Uthi ngaphakamisa isandla singelula ka isandla. otlolla letsoho. Amen. Amen. Akekho nakile. Ha ona ya ileng a Bazalwane ngicela hlokomela. sinake uNkulunkulu. Ke kopa re nnakeng Modimo. NoJesu esamemeza. Le Jesu a ntsa Nathi hwelehetsa. masimnake. Ha re mo nnakeng le rona. Silalele Re bazalwane. mamele bazalwane. Senze umsebenzi Re etse kaJesu. mosebetsi wa Senze Jesu. umsebenzi Re etse kaNkulunkulu. mosebetsi wa Modimo. Izinto Dintho di zenzeke etsahale endlini ka hare ho ntlo kaNkulunkulu. ya Modimo. Ngenxa Ka yokumemeza lebaka la kwethu. ho hwelehetsa hwa rona. Ukumemeza Ho kwethu. hwelehetsa hwa rona. Ha ho Akuzwakale. utlwahale. Amen. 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 Laba abangena ebusuku singekho bagidagide la. Bao ba kenang bosiu ntse ba kitakita ka mo. uNkulunkulu uzobabamba Modimo o tla ba tshwara ngesikhathi sakhe. ka nako ya hae. Laba ababhemayo Bao babhemela ba ntse la. ba tsuba ba itsubela ka mo. Ngokumemeza kwethu Ka ho hwelehetswa ha rona, uNkulunkulu uzongena. Modimo o tla kena. Uzobangena. O tla ba kena. Uzobangena. O tla ba kena. O Uzobangena. tla ba kena. O Uzobangena tla ba uNkulunkulu kena Modimo. ngesikhathi. Ka nako Uzobangena o tla ba bazalwane. kena Modimo. Amen. Amen. Bazalwane, Bazalwane, lolu kulolu suku lukaNkulunkulu. lena ke letsatsi la Modimo. Asiphe lona A re bazalwane. fileng lona baena. Amen. Amen. Yamemeza indodana Ya kaNkulunkulu. hwelehetsa mora wa Yathi Modimo. Eli A re Eli Eli lama Eli sabakatha. lama sabakatha. uNkulunkulu wami ungishiye. Modimo wa ka e ka ba o nsiela Wena mang? ke masikuhlasela umemeza Wena ha o ba o hlasetse o hwelehetsa mang? umemeza O uthini? hwelehetsa o reng? Masikubambile. Ha se di o tshwere. Wena umemeza O uthini? hwelehetsa o reng? Amen. Amen. uJesu wamemeza. Jesu a Wathi hwelehetsa. Eli Eli A re Eli lama Eli sabakatha. lama sabakatha. uNkulunkulu wami ungishiye. Modimo wa ka o nsiela nna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Bazalwane, uyathembakala Wa uJesu. tshepahala Jesu ba Amen. ina. Amen. Lolu lulusuku lukaJesu. Lena ke letsatsi la Jesu. Masulenze lube lusuku Ha re le lukaJesu. etseng e be letsatsi la Modimo. Amen bazalwane. Amen. Mayenzeke Ha e etsahale intando yakhe thato ya hae empilweni zethu. maphelong a rona. Amen. Amen. Ha Masinyamezelelane. re behelaneng. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. uJesu wathi noma elenga Jesu o itse le ha ntsa leketla nemigulukudu le ditsotsi tsena akazange ayibheke abone ha imigulukudu, ka ba di sheba a bona mekulukudu, azange anyefule. ha ka ba nyefola. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Noma bathi bekhuluma Le ha batho ba bathi bua namhlanje sizokuba nawe ba re kajeno re tlo ba le wena akazange paradeiseng, anyefule ha ka uJesu. ba nyefola Jesu. Thina bazalwane siyanyefula, Rona re a nyefola, siyanyefulana. rona re a nyefolana. Amen. Amen. Ake sifunde kuJesu. A ke re thuteng ho Jesu Wabekezela ya kungemnandi. ileng ya mpehella. Azange Ho atshele se muntu monate. ukuthi ngicela Ha ungibambise ya ka kopa isiphambano. motho ho ntshwarisa Wasibamba. o ile a se tshwara Okwakhe ka samsinda. boyena, sa mo imela. Bamlengisa. Ba mo leketlisa, Bamlengisa. ba mo leketlisa, Bamlengisa. ba mo leketlisa. Wakhala. Alla Eselenga a sa esiphambanweni. leketla sefapanong, Wathi, a re Eli, Eli, Eli Lama lama sabakatani. sabakatani. uNkulunkulu wami. Modimo wa ka o nsielang?